savumelana nayo ntombi la sahlangana khona naye ngahlangana naye ntombi la sahlangana khona naye savumelana ngesavumelana ngakho sasisobabili savumelana ngesavumelana ngakho sasisobabili ngiyamthanda yena untombi naye kuyamthanda yena untombi ngiyamthanda yena untombi naye kuyamthanda yena untombi isono sami sokuthi mina nginankomo icala lami ukuthi mina nginamali ekhaya kithi siyahlupheka ekhaya kithi siyazixakelela kodwa kunjalo uthando lukhona sorry mkhwekazi wami yazi ekhaya kithi akunankomo sorry mkhwekazi wami yazi ngicela uxolo mangonile Nolani nibingelela umnikazi wasimano sashafuza phansi kaJikijiki emabomvini ngathanda ongithandayo mhlawumbe abaningi bebazi umjikijelo wangobani ngobhuti wami loyo ngicabanga ukuthi kumanje sehlele ifele emnyama washiya emhlabeni kodwa sithi no ngoba umsebenzi washiya esesifundisile futhi sayilesivili sisebenza sayikhona sizoqhubeka nje la sigcine khona futhi ngeke simkhohle futhi sohlala simkhumbula kuphi nakuphi la sihamba khona sohlala siyicula ingoma zakhe simkhumbula njengomfowethu futhi simkhumbula njengenkosi yamaskandi futhi simkhumbula njengeqhawe elimele umhlaba wonke uma ngizothula i-album esimana siyashafuza ihloko sithi umlilo engicabanga ukuthi nomunye ugwinyile uzosha ngoba make angavuma ukuthi uzopholela esiswini sekwabuhlungu ugwinya umlilo upholela esiswini kwase kwabuhlungu ugwinya umlilo upholela esiswini kwase kwabuhlungu ugwinya umlilo upholela esiswini ngazi uyongivuma mina izwe lonke leliyavuma wena uyongivuma mina izwe lonke leliyavuma kopholele thunjini sekungaphakathi kopholele thunjini uyapholele thunjini sekungaphakathi kopholele thunjini izwe lonke liyavuma lithi ngishaya le ngoma izwe lonke liyavuma lithi ngishaya le ngoma It's my
Umandanga yethu iyashaya le ngoma umama untomdala iyashaya le ngoma. Angicabanga ukuthi kusuka manje kuzoba noshintsho njengoba nibona isimanga sashafuza siphuma manje ngoba kuzosonduza kuDisemba. Bengivamise ukuthi ube umnikezo ngesimo sokuthi ke kwalenkinga ekhaya ngoba ngiqhawe umjikelo siyesaphazamiseka nento eyiningi sangabe sisakwazi ukuthi siqondanise imisebenzi ngendlela njengoba ubona nowakho ungavumile nje kumanje yikho ukuthi izinto zenzeka ngendlela ebesiyihlelile. Engicabanga ukuthi ngiyanxusa futhi kumanje ukuthi wonke umuntu othanda umaskandi othanda umjikelo othanda umnikezo uthanda umaskandi nje wonke ela isupport le-album kanye naye kamjikelo njengoba naso ngiselothi iphume nasicothu ne-support ithenge ngingayithengi istradini niye nje ey'tolo la sidayisa khona umusic wethu niyithole khona. Inamanoni amaningi ngabe i-album esimakwayo iy'ngoma ziwu-15 uzokhetha nje oyithandayo ngokujwayelekile njengoba ngingazayo ngenza into encane nje futhi kulokhu ngiyamthembisa ukuthi inamandla ngenye indlela. Bese ngibonga kakhulu ey'nsizweni engisebenzisana nazo engikwazi ukuy'bala nje zonke ngesibindi esinazo nakuy'misela nje emsebenzini wethu esiwenzayo. Engikufisa kakhulu ukuthi nginazo ukuthi nginominethwe kuMantshontsho i-Best Song of the Year ingoma amnikezwa inhloko sithi iDola okukhomba ukuthi umsebenzi wamnikezwa omkhulu futhi kude la esakho. Ma uvota noma kangaka ngesim card noma kangaka i-costa 150 i-SMS i-1 ma u-SMS elumnikezo SMS kule number ethi 33025 33025 inamba u24 nje phela izobe sikutshela ukuthi ingenile ivoti lakho siyabona okukhomba ukuthi umnikezo umthathe wambeka kwelinye izinga. Nginethemba lokuthi kusuka manje simele abantu bakuqaphele ukuthi umnikezo njengoba inkosi yama-backing nje kungenzeka kube futhi sengizomhlonipha ngenye indlela njengoba vele benimhlonipha nankosi yama-backing namanje nisazongihlonipha ngengoma ngoba ngishaya ingoma ethandwa wonke umuntu. Ugogo eyithanda, umkhulu eyithanda, ingane eyithanda, ubaba eyithanda, ubhoti wonke umuntu akekho umuntu othi sengithinteka ngaphandle kodwa nje kubaluleke kakhulu ukuthi umnikezo nazi ukuthi inkosi yama-backing futhi ayikho enye ngaphandle kwayo. Ngiyabonga. Ayesamabo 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 ayesamabo